Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story bafethu. Uma ukuthi umusha ku channel ngicela subscribe, ulike, ushare, click the notification bell so that uzoboqala ukuthola notifications whenever I post a new story. Bafethu ningakhohlwa sino super thanks. Uma ngabe uthi khona okuncane ufuna ukuphi channel, you are welcome. And also bafethu asiwaskip ama adverts noma bekuthiwa kwenze njani na. Ngicela ukuthi ungaweqi uyibuke noma thibhora kanjani for your girl's sake bafethu. Okay, without wasting your time, another day, another story. Khona ugelo ngibhale story uthilungi. I think the story is relevant, especially now because khuluma ngendaba yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Uthi hayi esontweni. Uthi esontweni nje kwavela nje idrama enkulu kabi. Uthi there was ubaba unengane eyodwa yentombazane mase kuba umama, biological father lo sikhuluma ngaye la. Uthi hayi lo baba lo nje wayengasonti but wayesatshwa yabo emzini wakhe nje ingane yakhe ayimsaba. Lo baba nje ungawuthatha ushida yabo. Uthi ingane yakhe at that time yana 8 years. Uthi lo baba lo ingane yakhe yayila yafeyila. So fail ingane athi lo baba nje lona lengane fail isokuthi ngesikhathi kumele ngabe yenza ama homework isukise esontweni. So nje indaba yesonto yayivala kulengane every Sunday ingane kuzomela isale ingahambi noma waye esontweni kuzomela isale la ekhaya yenza ama homework. And then umama was like, okay, shuthi ubaba yabo uzama ukuba ubaba osiza ingane yakhe ukuthi ipass. Hayi kuthiwa nangempela ingane ngama Sundays iyasala ayisaye esontweni. Tshena hle ubaba uthi wena ngingakhohlwa zencwadini ingane yasala ke yafunda. So once linyana day ubaba ingane ifunda wafika wazoyibuza ukuthi hayibo kunjani kuyafundeka where so hayi ivuma ingane ukuthi kuyafundeka kuthiwa enze samuntu efundisa jikijiki ubaba vele idlungula ingane. So hayi ubaba yenze lento izibe yinom ukuthi nje lo baba lo ulalala lengane every Sunday sekuyazi ukuthi umama esesontweni ubaba usalelane nalengane eningane exam ukuba normal cause ayatshela ukuthi if ever uke wakhuluma I will kill you and I will kill uma wakho nobabili. So nje to save yourself and uma wakho kule situation ukuthi ningafi kokusiza ukuthi ungakhulumi lutho kumuntu no especially uma wakho kodwa nje ungakhulumi lutho kumuntu. Hayi kuthi ingane ngoba iyamthanda uma wayithi nje no ngeke izisho lutho kodwa nje uyabonakala ingane sehlukumezekile yabo. So ikhona ingane shayo 8 years every Sunday without fail, every first Sunday ingane lana nobaba biological father. Ayithiwa khamba isikhathi ikhulu ingane ibe no 11 12 kuthiwa yathi na 12 vele yaba ne boyfriend. Cabanga umuntu ebe ne boyfriend at the age of 12 yabo. So boyfriend yakhe futhi ayikhulile kunaye. So aqala date ke nalomfana kuthiwa nje benza nje izinto zabantu abadala ezinormal yabo. Umfana azayibuze umfana ukuthi hayibo wena at the age of 12 awusesilona virgin kwenzakalani. So ingane ichaza ukuthi hayi vele ikhala ingane imchazele sonke istory yokuthi umfana be furious umfanezwa kuthiwa velana ahambe aye kubo afika asho ukuthi uthola intombi kanjani nje manje le ntombi le ucela ukuthi beyivumele nje mangabe ukuthi ifikile yabo. Hayi kuthiwa nangempela ke ayifika izobavasha mhlawumbe emini yabo idayise ngathi yesikoleni mhlawumbe iyela kamfana yabo. Kuthiwa kubo ke be understand ukuthi iyasho ukuthi ubaba wayo umfana xoxa sonke istory ukuthi ubaba lengane yayihlukumeza where so ngoba isukile izopholisa ikhanda nana so cela bengayithethisi as much as incane but ubona kungcono ukuthi ibe la kunokuthi ibe kubo because kuzokwenza into kuthiwa tshela baba wakhe yedwa not uma wakhe. Kuthiwa metshela baba wakhe yokuthi ubaba wakhe abe furious asije kunendoda ezinto enjena lo baba lona yabo. Kuthiwa nje avela ayithanda ingane lo baba amtshele nje ufana ukuthi Nkosi yami anytime ingane idinga usizo usho ngisho wathi usizo la kuthiwa yisho financially baba enike umfana imali ukuthi ayaphela ingane yabo. Kuthiwa hayi ngelilanga ingane ithi ibuye esikoleni ihlangane nalo baba. Kuthiwa behlangana lo baba ayilift lo baba lo kuthiwa mayilift ubaba hambisa ingane ayihambise ngenye indlela naye afika ayidlwengulele ingane. So mase yayitshena ukuthi njalo ngizohamba ngihlezi ngikulanda mobuye esikoleni sidlule la. Yes umuke wakhuluma watshena anyone ngizohamba ngiyotshela baba wakho ukuthi wena usumtshelile umuntu umfana wami ukuthi wena ulala nawe ngenkani. Number 2 wena kuthiwa hayi athi number 2 wena ehene
ngizokubulala ngiphinde ngibulale noma wakho nami because ngiyazi ukuthi umthanda kangakanani. Ethi cabanga ukuthi if ungabulawa ngami ngizobulawa ubaba wakho. Yabo kuthiwa ingane isabe kwangempela ke manje ayithiwe iqhubeke lento ngama-weekend ngeSunday ilala nobaba wayo mhlawumbe Saturday ilala nemuntu wayo phakathi ney'nsuku ilala nalo baba. Sometimes uyafika sometimes engayilani uma umfana wakhe ezofika mhlawumbe behlangane nentombazane akezi yabo wazi yonke into ama-moves omfana wakhe yabo because ubaxoxa lofana wakhe yambuza ukuthi awu manje umuntu wakho uzoya nini ngombona ngiseze ngambona umgcine nini usibanibani yabo mhlawumbe esho ufana hayi ngiyomlanda namhlanje babe wokhaki kuphela ingane yazazi ayinemoto ubaba wayenemoto wayemthatha ngemoto. Hayi kuthiwa-ke ingane iphile impilo elubhojozi, ingane iphele happiness emntaneni. Eyithiwa once lenyana day ingane vele ijube kuthiwa imhlalise phansi uma wayo baba wayengekho intshene sonke istory. Kuthiwa nje umama athi nje never ethi yazi kube kuthiwa mhlawumbe ubaba mhlawumbe engakutholela yini stepfather yami ngiyakholwa ngane yami wena nje usuyingenele ukonakala usunamahloni ukuthi usuyalala vele ngezwe indaba zakho ukuthi wena usuyajola usufuna ukuzopenda ubaba wakho ngoba angifuni ukumtshela ubaba wakho lento ngoba iyoniqhatha nje wena impilo yakho yonke ingane eyimbi ingane yonakele. Kuthiwa ayigive ingane kuthiwa ingane ekhali yezwa kuthiwa ingane uqoqa umfana ukuthi ayibuki. Hayi kuthiwa-ke umaye avele nje ayitshene kahle athi nje uma ungasafuna ukuhlala ekhaya thatha umthwalo wakho uyohlala kamfana ungaqambeli ubaba wakho amanga. Kuthiwa abhikishe umama. Eyithiwa ingane ibona ukuthi yo man umuntu engayengamtshena lento wangilalela wangizwa umuntu wami ake ngimtshene ukuthi manje ubaba wakhe usenza same thing to me. Hayi kuthiwa ingane ihambe mfethu iyotshena umfana imtshela yathi ufana hayi shuthi nobaba wakho awumqambela. Mina ubaba is an honorable man. Ubaba he can never do such. Ubaba nje uyakuzwela uzengiphe ngisho imali ethi angokuphi imali usomcabanga into engasekusho vele umuntu odelusional wena la wena udilulu wena awukwazi ukuthi wonke umuntu wena wesilisa osondela shuthi nami usazothi ngidlwengulile igcineni shuthi mina ngisidela ukuthi ngiboyfriend wakho otherwise nawe ngabe uthi nami ngiyakudlwengula angeke. Ubaba uyamsukela ke nje kukho konke. Ubaba sike sahlala lengane zamantombazane engezona nje ihlobo lapha ekhaya mhlawumbe zihlobo kamabhatha qhazi nje ebe suspect ye rape ayingeke sisitsho singamane sifike siyeke nawe umfana ayidampe intombazane. Intombazane ayisenalo imuva uma wayo umnje acasukele angisho ikhona ekhaya ngathi ayi exist ucikwa nje lento eyayisho ngala ubaba wayo ulala nayo mayethola ithuba yabo nje kuningi. Ayikuthiwa ingane vedane idele once lenyana kuthiwa yahlala phansi yabhala 2 pages we-story bayithi 2 eliyabole le fold uyabhala la yabhala nga 4 pages actually. Kuthiwa yachaza sonke istory from the day saqala ngayo yonke lento le kwenzakalani. Kuthiwa ingane yathatha intambo ntombi. Kuthiwa ze normal day bakhona bazali about uyayivalela ekamereni. Kuthiwa ingane yayihenga. Kuthiwa ngathi ihenga ingane. Kuthiwa uma wayangazi wayo kushuthi into nje yathi ihamba. Kuthiwa mayethi uma yafika ibo ingane yalenga phezulu. Kuthiwa ayamemeza ubaba wakhona kuthiwa besikeke ayibo mama khona bona ukuthi kunelesi avela dumelele letha le yabo. Kuthiwa nje lo baba ungayifundi kwaleyo nto vele uhlepule. Kuthiwa nje umama ngeke kuthiwa thathe le letha le uphuthunyiswe esibhedlela ingane umama lento uzahambe nayo le letha le esibhedlela yabo. So ubaba khona kathi nje phatha asikho isidingo sokulokhu ufunda especially ingane ngoba isindile usuyohlala uyibukela lezi. Kuthiwa nje umama no ngifuna ukunderstand ukuthi le elidele ingane ukuthi ize yabo igcine ibulala. Kuthiwa afunde sonke istory ukuthi the reason ingane asayi nje esontweni kanti ubaba wayefuna ukufeza inhloso zayo. Ubaba lengane lena ekhale lo mama yezwe ikhale. Kuthiwa ingane ihlele esibhedlela manje bazama ukuyisiza bomkade uzama ukuyibulala. Kuthiwa hayi umama ahambe esontweni afika atshela umfundisi ukuthi sekungaphezulu kwamandla ami ingane ngaye neglecta ngayiyeka kanti ingane go through so much. Kuthiwa hayi ekhulekelwe ingane ukuthi ubaba baleke. Mama nje amfonela amtshela ngifuna ukubona sengifunde yonke imessage kuthiwa nje ubaba afice ngekho ibalekile akaqoqanga nje umthwalo yakhe waleje nje wezwa kuthiwa kuneletha and nomama lokho insist uzoyifunda kuthiwa ubaba baleke. Kuthiwa mebaleke ubaba lo wababa akazi ukuthi kwenzakalani yabo. Ngitshethi kuthiwa afika amaphoyisa amthola lo baba lo. Kuthiwa lo munye uyayazi ingalo yomthetho yindangane. Kuthiwa watholakala ethi uyabaleka ngazi kuphi wabanjwa nangempela kwaprove ukuthi ingane bebeyenza lento uma wayengala wayesola ngayo. Kuthiwa wayengakhali kuthiwa indlela ayithanda ngayo ingane yakhe manje uyiphathisa okwenkosi. Kuthiwa ezeshe angifisi
phinde ngi-neglect-e ngale ndlela engi-neglect-e ngayo. Kuthiwa-ke ingane-ke kuthiwa lapha bagwetshwa-ke kuthiwa namanje nje basasejele, but ingane kodwa kuthiwa ayirecover ingane. Into esije umuntu wesilisa iyayisaba. Kuthiwa nomfana weza nkosami wazoqinisa wathi mfethu cause kuthiwa ubaba kwavuma esebona amaphoyisa usho uyilwabo baba amaqala. Kuthiwa wavuma wathi nje ngiyavuma ngathatha i-advantage ngoba umfana akakholwanga ubaba wakhe wayesemphile kangaka ethi uyi-honorable man. Kuthiwa yo intombazane umfana wayincenga ukuthi babuyela thathe intombazane ngiyakubonga awungithembi ubona ukuthi mina singavele ngiqambele ubaba wakhe amanga ngoba ngimsondeni. Kuthiwa nje ayi intombazane-ke nje ayijoli idlalela noma wayo but noma wayo kuthiwa nje ayimthandisisi ukubona umuntu uma kuletha down kuthiwa ayimthandisisi ngale ndlela yokuthi kuthiwa nje ibond yabo yaphela. But bayahlala phela noma wayo is trying so hard inkosi yami kodwa nje kuthiwa ingane nje iyinto ongayiqondi. Kuthiwa nje ingane iyinto nje esabayo into egqoka ibhluwe eyesilisa. Siphela lapho-ke isitori sanamhlanje. I hope guys nifundele lukhulu ngaso ukuthi sometimes lalelani ingane zenu. Ayikho ingane engavele isukele indoda nje iqambele amanga ngisho athiwa ubaba wayo ngisho athiwa u-stepfather ngisho athiwa yini. Angazi-ke guys ukuthi nina nisithatha kanjani but mina sengilimazile kakhulu. Thank you so much for watching. Ngiyanithanda kakhulu.